Ukuze abantu babethi lapha eNazaretha kuxoxwe iy'nganekwane, kuxoxwe iy'tori, izinto ey'sekhona lapha, izinto ey'ngekho nje kusekhulunywa iy'tori. Ngifuna ukuyicacisa-ke le bafowethu ngoba abantu bekholwe uma bezwa khona leyo nto leyo. Niyabona izinto ey'khulunywa lapha ekuthiwa zenza lapha eNazaretha, lezi zinto akusizo iy'nganekwane lezi zinto. Lezo zinto lezi ey'suke y'xuxwa zay'tori, enisho iy'tori, izinto ey'suke zenzeka ngempela. Uyabona uma usuke ukholwa ungazi usibona isimangaliso, ngiyaye ngithi mina unebhadi, kusho ukuthi mhlampe uNkulunkulu akaze ekuthande noma uNkulunkulu akaze abe nawe. La ekukholweni bafethu lezi zinto ezizimangaliso, kunezinto ezithi uma zenzeka kwenzeke kube ngathi umlimi, nawe ungakholwa ukuthi kwenza kanjani, uze uy'tshele ukuthi mhlawumpe uyaphupha, uthole ukuthi ngempela ngempela leyo nto isuke yenzekile, futhi ngale ndlela le osuke uyibone ngayo impela. Uthi uma usuyixoxa bese kuba ngazuthi nje uxoxa inganekwane noma uxoxa isitori nje esingekho. Kodwa njengoba sikholwa bafethu, njengoba sikholwa nje sikhonza uShembe, uShembe asimkhonzi ngoba mhlampe sinesizungu noma singazi, abanye bethi sikhonza umuntu. Laphana sikhonza ngoba siyayazi bafethu into esiyibona laphana. Siyayazi into esiyibona eNazaretha, siyayazi into esiyilandela eNazaretha. Kuyaye kube kubuhlungu-ke uma uzwa abantu begxeka, begxeka indlela abagxeka ngayo, ikakhulukazi labo abasuke bengakholwa noma bakwamanye amabandla. Eyi, yabona, uyawumdabulela lowo muntu loyo ngoba uyofisa engathi ungamthatha umuse kuleyo ndawo leyo, ekuyebona nje le nto oyilandela lapha. Enginesiqiniseko futhi nakanjani ukuthi uyofika ayifice leyo nto leyo, naye uyofika ayibone. So ngiyanicela nje bafethu ukuthi nazi ukuthi into esuke ithandwa abantu, into esuke ilandelwa abantu, into esuke ikhonzwa abantu, wokwazi ukuthi kusuke kukhona okuthile ngaleyo nto leyo. Abantu abahlanyi abantu, abavele belandele into engekho. Kushuthi kukhona okukhona, kukhona abasuke bekubona kuleyo nto leyo abasuke bengafuni ukusuka kuyo.